bawu-10 uBenjamin bamshiye ekhaya ilast born mabe qhamuka eGibhithe lithi iBhayibheli uJosefa lo abamthengisileyo wababona abafowabo bengasambona. Lithi iBhayibheli uma ebona abafowabo beza, lithi iBhayibheli waphatheka kabi, wabe esebiza izinceku zakhe ezitshela ukuthi ngesikhathi zibethenga ukudla abafowabo abothatha imali yabo nokudla bakufake ndawonye esikhwameni ngoba akayidingi imali yabo. Thatha imali yabo ufaka yonke into. Lithi iBhayibheli wabe esebathi abangeniswe endlini yezihambi ukuba akhulume nabo. Wayesethi kubona, ngiyasola ukuba you are the spies. Anizile ngobuhle nize ngobubi. Mind you abamboni bona, uyababona yena. Wayesethi bona asenzeni ideal. Uma kuukuthi anizona ipayi nize ngobuhle, ngicela ukuthi nigoduke. Wasebabuza ukuthi ngitsheleni ngobaba wenu, ningitshele ngomndeni wenu. Nansi into engiyithanda kakhulu, bathi sasiyishumi nambili kwethu. I wish we can preach now. Yes. Esiswini sika baba wethu sasiyishumi nambili. Oyedwa sewafa noma sengagoduka. Oyedwa uselekhaya. Oyedwa sewafa batshela uJosefa. But one oyedwa obafowethu usewafa. Oyedwa usekhaya. Bakhuluma kuJosefa, bakhuluma kuye. Bathi kweyethu impilo ungofileyo. I wish ngashumela namhlanje ngithi kwesinye isikhathi abathi ufile wabavumela. Beshe kuwe. Ngoba ngokwabo uJosefa ufile. Kanti bakhuluma naye. Bathi ayi omunye umfowethu usewafa, omunye simshiye ekhaya. Wayesethi kubona, alright, asenzeni ideal mina nani. Ngicela ukuthi nihambe niyolanda lo mfowenu osele ekhaya. Bese nibuye niyabuya ngifuna ukunenzela ideal. Ababoni ukuthi bakhuluma ngoba kubona ufile. Kubona ungofile. So uJosefa into ayenza la ufuna ukulapha inhliziyo yakhe ngoba awukwazi ukuphila kahle uma ungadilile nabantu lezimo odlule kuzo. Yikho mthema ngisuma ngathi kukho konke esidlula kukho mayenzeke intando yakho. Zimbili izinto ezenzakalayo badlule ey'ntweni. If either lezo zinto ziyakwakha noma zikwenza imonster. Sanibona bathandeka. Wonke umuntu ongilalele oke wadlula ey'ntweni ey'thile, if either zikwenza into embi, if either izimo zakho zikwenze wangcono noma zikubulele wangaba yilo muntu izulu elifuna abe uyena. Angiphinde futhi yonke into obhekana nayo
kukhona into ekwenza yona. Akunandaba ukuthi leyo nto ifike nini ize ngobani, kodwa manje afika phambi kwakho isimo, kukhona isimo into esikwenza yona. It's either siyakuqinisa sikwenze ube ngcono, noma siyakubulala ungaphindi ube lo muntu obebekuye. Angeze sibone kusuka inkosikazi ogama layo nguNaomi isuka kaMoab. I mean isuka eBethlehem Judea iya kaMoab, mayiphuma ihamba nomyeni wayo, ihamba nabafana ababili. Mabefika kuleli izwe leli, number 1 kwafa umyeni. A husband dies. Uma efa umyeni because ayikho into ekwehlelayo engakwenzi lutho. Noma ngabe uyinsimbi yekholwa, uma wehlela yinto kukhona into eyenzakala in your heart. La endlini akekho umuntu owake washonelwa ochiziyo yakhe akazithinteke. Yabo nje bangilapha nje nginenhlungu engisalashwa kuyo yokuthi salikwa sami sahambe emhlabeni ngingekho ndawo nempilo. So mamele ngibele imoto yami, I am not excited because akaze ayigibela uma wami. Eyani vele imoto engekho ithandazele. So njalo mangibela imoto kunenhle enhlizweni yami enganeliseki ngoba oyithandazela akayigibelanga. Izimo esidlula kuzo kukhona into eziyenza kithi.